Previously. Shabalala ngizokulimaza ke phela. Ngizokulimaza Shabalala ke ngizokufinyisa igazi mina. Usho isiqashi. Hey, umuntu usezoba umedem. Awe Qashi sokunuka. Ubaba ubamkhulu. Iy'nkomo zikababa ziningi kangaka esibayeni. Hayi bo Khambule ubhizi lapho usakaza umbombo. Ulinda abanye amadoda ukuthi azabuya emsebenzini azokukhokhela ebese uyaphuza. Ngiyabonga mfana. Kodwa yini oyicabangayo baba sisetafuleni Awu sidla. awu awu kodwa bakithi imbuze ngamuntu esetafuleni ngeke asakwazi ngisho ukudla kahle. Sengathi kodwa amanye amadoda. Suka. Hayi baba bengingaqondile lokho. Bekuwukuthi nje ngifuna ukwazi ukuthi Hayi. itoho lini olenzayo Khambule. Hayi bo, weKhambule, umthatha wakho wena wathathwaphi ngempela? Uyabona ukuthi akusekho muntu la ngifuna ukuvala. Ngicela ungiphumele ungihambele. Kunjalo nje awusathengi nalutho. Njalo wena umfazi nathathwa. Lapha endlini umfazi ungana wona ngodliwa amadoda. Manje uwena uzongitshela ukuthi ngithenge. Ukhuluma ngani ngempela Khambule? Hey, hayi ngihlezi ngizwa kuthiwa ukuhlupheka kuyahlanyisa kodwa namhlanje ngikubone ngawami amehlo. Mina mashongo mina sengiyahlupheka. Sengiyahlanya. Wena udle yonke imali yakho. Yazi uyakusakalela. Imali yakho yani le ngidlayo. Mina ngi-queen of amadamara. I make my own money. I run this business. Ngidla imali yakho eqhamukaphi. Kunjalo nje wena awunamali. Into ozongisiza ngayo, ngicela ungiphumele. Out you go. Ngoba usazi ukuthi uzothini kumina. Uyangizwa Khambule? Masho. Fazindini. Wathathwaphi wena unje? Angimele kancane mina. Wena Khambule ngithe phuma. Wena Shabalala ngizokunika yonke imali yakho siyezwana. Wemshangi yonke ngibizele yona le. Hey hey, ngithe sengivalile. Wena thatha lo mkhwe wakho niphume ningihambele sengifuna ukulala futhi mina manje. Mashongwe. Nayi inkulungwane yamarandi. Hawu. Uyabona ke manje ngiyakhuluma this is Cela business. usinikeze ibhodlela elibizayo, hayi elishiphile. Kulungile madoda, coming right up, ni relax. Yabona Mshengu. Ngizongaphindi ngambe nawe. Yinto ngibizele yona la ngihlushwa abafazi la ngihlushwa. Awungazi nini Mshengu ukuthi mina ngumuntu onjani. Cha. Kubevu. Mfowethu, Khuluma. ngifuna ningasale. Nanka ama drinks enu gentlemen. Azane lo. Hey Kabevu. Maphudleng nkosikazi. Yebo baba. Izinto ziya ngokwenyukela. Ziya ngokuba nzima. Izingane ngala, ukudla ngala, kufanele ubathathe baye esikoleni. Hayi mina sekungaphezulu kwamandla ami nkosikazi. Hayi baba. uNkulunkulu angeke ezesinike umthwalo ngaphezu kwamandla ethu. Konke kuzolunga, sizonqoba. Ngiyakuzwa kokusho nkosikazi. Kodwa kanjani izinto zibe zinyukela nkosikazi? Ziba nzima kunoma zibe ngcono kuye kuba nzima kakhulu nkosikazi. Uyazi nje Khambule. Akuyona into engazuyikhathaze ngayo leyo. Okokuqala nje kufanele ukuthi ucabange ukukhumbule. Sashada sibancane kabi. Ngisafunda. Ngiyakuzwa nkosikazi. Kodwa lapho kwakukhona abazali bethu besinakekela, besondla, besenzela yonke into esiyifunayo. Ikhathi ziyashintsha manje nkosikazi. Kodwa konke kuzolunga, sizonqoba baba. Ngiyathemba nkosikazi. Kodwa ke wenkosikazi awungitshela usithabile kambe unemnyama ngaki ufunda ugrade bani? Usithabile uneminyaka u-15. Ufunda ugrade 10. Khambule. Kwenze njani ubuza usithabile ukuthi uneminyaka emingaki? Kungabe kuyilento engiyicabangayo. Hayi. Hayi wena nkosikazi. Uyabona azivuke futhi nkosikazi uthi ungenzela noma kuyitiye yini esingayiphuza mhlambe sidle nje. Imihlola yami yini baba? Ungazofuna ukudla. Uyazi ukuthi asinakudla la. Uthi ngikuthathe phi ukudla? Mkho wami wasiza wangena hawu. Ngiyabonga ukuthi ungene. Bengithi nje uzongiziba. Kodwa ke ngiyabonga ubusungu. Ngiyaxolisa ukuthi ngisengikunqanda nje udlula ngomgwaqo. Hayi ngihleli nendoda uGubevu la mfo wami. Wena Mshengu, umdala wakho awufuni ukulalela. Ngakutshela kahle ukuthi angiyifuni lento yakho lokhu ungibiza ngomkhowe. Angisoze ngaba umkhowe wakho mina. Siyezwana? Kanti mfo kaKhambule e- ehlisa umoya. Nami bengifisa ukuthi ke ngikwazi kangcono. And wemshengu indlala udoti wento. Iyalibanga ulaka. Mfowami Lodge ungashanaso isiphuzo la. Oh, yabukeka ibanda ke le. Yashisa ngaphandle kukababa. Oh, ibanda impela. Yeah. Hayi. Kuyangijabulisa ukubona ukuthi izinto ezimnandi zizoza kahle lana. Ama unganginikeza nje isicelo sami lesengithe ngisicela kuwena mkhwe wami ngendodakazi yakho uvume ukuthi Dakazi lo bufisa ukuyilobola Mshengu. Yonke into yakho. Ini? Hawu. Mana wemshengu usuhamba utshela lonke izwe leli ukuthi wena ufuna ukuthatha ingane encane eno 15 years. Hayi Le ngane ayikafi ngisho eminye eshumini lokuthi ifunde ibanga leshumi mani. Wena mshengu ikhanda lakho alisebenzi kahle. Hayi suka. Hayi ayikho leyo nto. Suka. Hayi ngeke. Mlotshwa ayikazi ihambe ngeminyaka lento. Ey unenkani lo muntu nekhanda eliqinile. Ngifuna beyindoda lo muntu futhi emadodeni ngithi ngifuna ukumhlanganisela hlanganiseleke yabo. Hawu kodwa hayi. Baba, wabuya mina sekuseni kangaka akufesekanga baba. Ey, nkosikazi. Angidlali noshabalala benogubevu. Hayi. Ugubevu. Ubani lowo baba? Eh? Hayi. Asikhohlwe le indaba kaGubevu. Wenkosikazi. Ushabalala phela uthi ufuna ukulobola ingane yethu ngeinkomo ezu11. Abe sephindeke esinika umzila wamatekisi. Ini? Ini? Baba, angeke ngize kwazi ukuthi nginganikela ngengane yethu. Kulomdodovu wekhehle ngaka. Ongenani usithabile usengabheke emadodaneni akhe ushabalala. Ngiyacabanga ke baba ukuthi umtshelile ukuthi iye akakhohlwe nje njengesidomu ngoba into engeke izenzeke leyo. Ey ey nkosikazi ngimtshelile. Hayi cha nawe hayi hayi. Baba ngithi no no no. No. Ey umuntu akakahamba aye kumashongo. Ayikho lento. We we Ncube umashongo loyo umashongo loyo uyakuyena uyena umshadile. Hayibo. Mama shane. Nabo omagaduzela bengifuna ekhaya. Uthi kunjani? Ngithi kunina ngizothatha umfazi wesithathu. Hey. Omusha osemncane. Hey, umfazi wesithathu baba. Sehluleka nekhaya thina manje. Hayi ngoba kuwukuthi niyehluleka. Ingoba nginamandla. Awu soke sibone ke namhlanje. Hey. Awu soke sizwe ngempela. Impela nje ukukhothama kwababezala kwashintsha imithetho la ekhaya. Alisalandelwa nhlobo isiko la ekhaya. Lento oyenzayo akukona ukulandela usiko, akukona ngempela. Madlamini. Akukona. Madlamini. Muva nje wena. Sewazi isiko lakomshengu shabalala. Eh, angithi ngishadele khona. Yini ungafuni simbone? Unonkloyi noma isidwedwe? Hayi, hey yazi ngikhuluma ngomuntu osemncane omusha into ephuphuzela uboya. Kanti baba akamuhle ingahle indaba ungafuni simbone. Ingane kaKhambule. He, ingane kaKhambule lencane. Hey. Yona yona impela. Hawu phela usumdlwengulu baba. Hawu umdlwengulu uqobo wona phela manje. Usho ingane kaKhambule le encane impela le ncane. Hayi ngeke baba. Nathi safika sibancane impela le ekhaya. Kodwa ngeke. Yabo le ngane incane kakhulu ngeke baba. Ngeke kulunge. Hey, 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 fusek, fusek. Get out. Phumani la. Hey. Angizutshelwa yinina. Nina nabafazi bami. Inini ndoda ekhaya ngishaya umthetho. Ngicela uxolo ihlobo zami. Ngicela uxolo ihlobo zami isifiso sami ukunibona nijabulile. Kepha kwamina uqobo ngithokozile.